Walking with God, finding favor means walking in victory. Sihamba sihamba ntwani, sisodwendweni lokunqoba, eh? Sihamba ekunqobeni. Asinqobi ngoba izimpi zingafiki. Asinqobi ngoba thina sinamandla, kodwa sinqoba ngoba sihamba nendoda yempi. Sihamba nekhawe, umuntu onqobayo, okwazi ukuvula ulwandle, kuvela umhlabathi owomile. Akusho ukuthi azikho izinto ezikuhluphayo, izimpi ziyafika. As at 2 Corinthians, we are hard pressed on every side, yet we are not crushed. There is somebody in our corner. When you have found favor, you walk in peace. Hamba ngokuthula. You walk in peace not because zingekho izinto eyishukumisa umkhumbi wakho. Not because zingekho izinto eyiqeda ukuthula ekhaya lakho. Hayi ngoba zingekho izinto eyiqeda ukuthula enhlizweni yakho. Kodwa sihamba ngokuthula ngoba the